saúde, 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 Jaya, jaya. saúde, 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 Ela
Sanbonani,
Onto the fly. Up, mom. lapha emnyango ngivumela intokazi lezentunda ukuthi songane wempamba intunda bengithe ayize yabika la ukuthi nenkinga nyane khona la ayilungile ingene consider 4 Ay!
Ngibonge ngiphinda ngibingelele amalungu omphakathi akwazile ukuthi aphumelele kule ngoma ngithi 8 awineni 8 awineni 8 angizwa kathi umdlandla wokho 8 awineni 8 sibonge okwami kuncane nje kakhulu ukuthi ngithule amakhansela esihamba nawo emkhandlweni wasemtshezi lesokhansela aphethe bo-deputy mayor osemkhandlweni wasemtshezi o2 ukhansele uDlamini uqala phakame abengelela umphakathi ngiphinda ngibe nokhansela uDuma ophuma ngapha eWinene ngicela ukuphuma aphamise izandla abengelela umphakathi ngiphinde ngikhansela umdlele inkosazane mabili amakhosazane esilawula ubakhansela ngicela ukhansela umdlele abengelela umphakathi hayi abakubonanga kansela ngiphinde ngibe nokhansela uMagubane ophuma lapha ka-Ward 3 ngicela ukhansela uMagubane abengelela umphakathi ngiphinde ngibe nokhansela uDladla okuyena okhulumayo njengamanje ngithi sanibonani ngiyabonga sanibonani mphakathi nonke sanibonani angibingelele induna ekhona amakhansela akhona umphakathi wonke khona amaphoyisa nalabo abazosinadisela namhlanje ngengoma yethu yesiZulu bakithi akukho engakhuluma kakhulu namhlanje ukuzobonga nje umkhandlu wasemtshezi ukuthi usinake thina amaZulu ngosiko lwethu ukuthi njalo sigideni asigideni ke bakithi owinile winile ohluliwe hluliwe
Yongitshela abakhona ukulungayo lapho uNtokazi esekhona sibathetele mama bangene. Ukwilizela thina uyojulu into ojulu. Umjalo nasesiswe. Ushame continue to abalungu. Njani baba? Sikhona siyaphila kunjani? Siyaphila. So wena ubani and kwenzakalani la ekhaya? Okhulumayo ubonga Ndlamini Meya umkhandlu waseMtshezi. Njengoba ubona lo mcimbi esinawo la namhlanje, umcimbi esibanawo yonke iminyaka yokuhlanganisa abantu abangaphansi komkhandlu waseMtshezi. Ekutheni sonke sizobungaza lolu suku. Siyazi ukuthi imicimbi efana nale iyasisiza thina njengomkhandlu waseMtshezi yokuhlanganisa umphakathi njengoba sazi umkhandlu waseMtshezi uke waduma kakhulu ngesikhathi sodlama nokungabonisani ngasolinye ngezathu zezepolitiki. Sithi asibe nemicimbi ke efana nale ngoba siyazi la kunokuthula khona intuthuko iyakwazi ukufika kubantu. So ukubaluleka kwalo mcimbi lo yiko lokho.
okubaluleke kakhulu ilokho ukuthi siyakhumbula usiko lethu kodwa okubalulekile ukuhlanganisa bonke abantu abasuka enhlanganweni ezahlukahlukene zezepolitiki eindaweni ezahlukahlukene namazinga okuphila ahlukahlukene sonke sithi asizoba ndawonye sibambisane sithuthukise indawo yaseMtshezi. Kasega, control 5 no Puma. Puma sango. Otiri sango mashana go, magazi na mas diniwe. Sabule naikaya. Saliwela,
Ziyaluka vele izangoma. Ziyaza.
Sondegar!
Bafase, yeni bafana na.
Ayikusondela la kancane. Ayisondele nina la kancane. Bafowethu ayisondele la. Ayisondele. Okay, kulungile. Hayi, okay, kulungile. Izomoshakala. Hamba George. Tulokho. Tulokho masana. Siyasoma. Machachi Kodi la machachi Mansati tegele ngabaphindisi Kuwafuna kuga masishana sekishiphuwana Kulungele ninelile Angazi Yahanja kahlala Ahlala phansi Pusha maphuwe Loka Batayam Oh my God Siga sombas Batayasana siga sombas Siga sombas Manti tegele glumile sabastani sebego fuamini Alright, manti tegele, alright Kasa Tuma matopos Batayasana Oh my God Oh my son Bapa Abataham Bafowethu mhlawumbe kungcono bona mhlawumbe kungcono bona lokho kulabe u4 ngoba sikhipha manje u1 and 2 bayawina kwethu ngicela ngapho nasaphazamisa Esho maphuzu zokela wena Isana phansi baba umthatha. Pusha bro. Cala lapha security bafethu bahlala phansi. Cala phansi lapho nasitha abantu emnyango. Ningasitha abantu emnyango lapho. Bahlala abantu bahlale phansi bahlala phansi. Pusha bro. Abona. Sit. Siga ningasitha abantu etendeni. Ningasitha abantu etendeni. Ngazengena manje. Kala shale passport. Siga sombas. Siga futo numbers. Siga sombas. So people want to do that. Siga sombas.
couples. A couple more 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 couples. Ah, we share my church. Say, share my church again. Asas kakhululeka ke sinikeza amajaji angazi ngoba usosondela Mthemba wena kosobhala kamawina ngapha uthathe zonke izinto abafunayo Mthemba wena usizothatha amagama amawina uhlele nabo lonke likhelayo nawe siyaphuma manje konile abajaji ayicela isuma ijaji lokho ngithi nivumelela ngithi alikho mbone 2 ijaji lodo kusevumelele alokho mbone 2 labo nje ngicela ngolothi awuthathe labo abaphuma ukalo nje hayi baphumile abasekho okay asondela kumthinte ngoba baboni loyothi nje akaphuma akasekho mthinte mthinte nje lothi aphuma Lumileke siyabonga omunye futhi othi uyaphuma akasekho Akusebeke abawina ka-1,000 le-500 rand asithatheke othathele u-400 rand unumber 2 senivumelele ngapha asithatha ukhomba number 2 ukuthi bani number 2 number 2 kakelake athoma amakaphozi nakuthathi number 1 uthoma amakaphozi thathi number 1 ulungelake sebakhuluma lomfoka Mthemba sebahlala Mthemba ulungelake bafethi kala ngehleleke futhi sibele la kade sikhona ngela sibele la kade sikhona siyabonga kakhulu sekho nami ke sengizonishiya imesi yangivumela ubaba bongani asithatha ngisho mina ngikamele baba kamele man ulungelake bafethi kelani number 1 and 2 abasondele babonane noMthemba la sekukhuluma ke senobonana-ke nabakhipha-ke imiphumela siyabonga kakhulu njengoba bakaphoza into yakhe vele uhlala edlela abahlanga igomba vele lazenzela ngakusho mina kusho abajaji njengamanje-ke ngizodedela umeya nobuholi bonke baqhubeke nalo msebenzi siyabonga siyabonga siphinde sinibingelele awusemningi umsebenzi esizowenza ngaphandle kokuzokhipha imiphumela njengoba injalo esuke emajajini okwethu njengoba sila isikole sithole njengoba sisinjalo sizodlulisa njengoba sinjalo kubo bonke abantu abebekhona kulomcimbi kufanele sinibonge-ke nangendlela eniphathe ngayo yize noma bese niqaleni jikelana ngamaqophe kodwa-ke siyathemba ukuthi ngokuzayo ngeke kuphinde kwenzeke lokho ngokwama-prize intombi number 1 2 no 3 unumber 1 uthola u5,000 unumber 2 uthola u3,000 unumber 3 uthole u2,000 bese kuthi bonke laba abanye abangenelelile kuze kuyofika kunumber 15 bazothola u1,000 rand ukuthi bebengenelelile bephinde bethola u1,000 rand ukuthi bekwazi ukukhokhela itransport kusho ukuthi wonke umuntu obekhona uzohamba imali eguaranteed ukuthi uzohamba nayo 2,000 rand uwinile noma uwinanga uma siya omama bazothola unumber 1 uzothola u7,000 unumber 2 uthola u5,000 unumber 3 uthola u3,000 bese kuthi bonke abanye bebengenelile bazothola u1,000 rand bephinde bethola omunye futhi we-transport okusho ukuthi kuyafana futhi wonke umuntu ozohamba ephethe u2,000 uwinile noma uwinanga uma siya ushameni number 1 uzothola u10,000 kanye nenkomo unumber 2 uzothola u8,000 unumber 3 uzothola u5,000 bonke abangenelile nabo futhi kanjalo bazothola imali etransport no 1,000 rand ukuthi bangenelelile kusho nabo bazohamba no 1,000 rand no 2,000 rand bewinile noma bengawinanga asiqaleni ke ngicabanga ukuthi kubhayi one sonke sizibonelile
ukuthi kube kuhambe kanjani. Unumber 1 uthole u1000, unumber 2 wathole u500 rand. Asingeneke siqale ngomama. Sizomemezela nje unumber 1, u2 no3 kuphela kuyo yonke imikhakha lemthathe bikhona omama, ushameni nasentombini. Uma sibabiza ke socela beze ngaphambili. Ko mama unumber 3 kube omama basentunda. Omama basentunda unumber 3. Unumber 2 omama bomgwamama. Unumber 1 omama bendlaveni. Izintombi ezintombini mhlawumbe kubalekile before sisho imklomela yentombi ukuthi sizwelane nomndeni wakabuthelezi endaweni yakwaMatshesi ngokushiya uMabongi esaziyo ukuthi angabe nayo khona la namhlanje. Sithi umndeni awududuzeke, konke okwenzekile kwenzeke ngentando kaMdali. Egameni lezintombi unumber 3 utholwe intombi zezimpintshi. Unumber 3 loyo. Unumber 2 utholwe intombi zendlaveni. Endlaveni angathi yaqoqa. Unumber 1 entombini utholwe intombi zegolide. Sacela omama cela intombi zegolide zize ngaphambili zizothatha isheke labo, bese kuba omama beze ngaphambili aba unumber 1 nabo omama bendlaveni beze ngaphambili bezothatha isheke labo. Ushameni unumber 3 unumber 3 kushameni Ingavuza. Unumber 3 Ingavuza. Unumber 2 Ushikishi. Unumber 1 Ubani number 1 Unumber 1 ozohamba no 10,000 rand kanye nenkomo namhlanje uShanela. Sizaqala Shanela ihamba no 10,000 rand kanye nenkomo. Simama bayazi ukuthi
Usazela umdlalo mude khansela. Usazela umdlalo mude khansela. Siyabonga uDlamini ukhansela. Kama mama Dlamini sawa Dlamini khuluma nazo mpofu besatha amabhele siyabonga uDlamini ukhansela senzela umdlalo omuhle nje isaza nengane lenzile uDlamini isaza nengane lenzile uma badlala odwa njena uzamisa kodwa amabhaloni luzamisa siyabonga ukhansela uDlamini ukhansela Dlamini nabamama sibakho abamama sendawo siyababonga njalo nje Mahlahla uthini Mahlahla azwemkhohle lomya zomkhohle babamyeko siyabonga makhansela kithi esikhotho njena madoda akuwakhumali mangezokhotho siyabonga Dlamini khansela yadanisa njengesingane sethu kusasaba siyabonga shakhona siyabonga ikholi kodwa njena kubona kumafidi boko siyabonga ukhansela uDlamini yena isenzela yona nomama ubuhlahla kodwa ukhansela ushada Sibonga makhansela anisenzela yona kodwa ibonga izelo ngithengwini imali sibheke umhlaba wonke madoda